Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2025 igama layo The Pickup. Siyiqala ngoTravers owayeze okokuqala emsebenzini wakhe omusha wokudrayiva imoto ethatha imali. Njengamanje simbona ebhenki ezothatha imali. Owesifazane umuntu omnyama waboleka ipeni kuTravers wamnika. UTravers wazizwa emthandile lo sisi. UTravers wethuswa ukubona lo sisi emnikeza iphepha. Wacabanga ukuthi bazoba robha imali, wakhipha isibhamu uTravers wakhomba lo sisi. Wathi lo sisi bengikunika ifoni number yami, igama lami nguZoe. Ngempela bagcina sebethandana bobabili. Ngakusasa bekuyidate uTravers wabonga kuZoe ukuthi akambophisanga ngomkhomba ngesibhamu. Kalalo langa ebusuku bagcina belale ndawonye. Ngakusasa sibona owesilisa osemdala igama lakhe uRussell waye-actor u-Eddie Murphy owayevalelisa unkosikazi wakhe uNatalie. Emtshela kungekudala uzowuyeka lo msebenzi. Bavule le restaurant ye-bed and breakfast ababekhulume ngayo. URussell wafika emsebenzini wacasulwa ukuthi uzohamba indawo ende namhlanje kanti wayicelile kwibhosi yakhe ukuthi ayimnike ama-route amafishane alukhali. Ibhosi yakhe uClark yamtshela ukuthi ayisekho into azokwenziwa ngoba uRussell uyena umuntu owazi kahle umsebenzi osemdala. URussell wayesacasukile wabuza ukuthi uba upartner wakhe. Wadinwa kakhulu mayezwa ukuthi uzosebenza nomuntu ofikayo uTravers. uRussell wacasula nakuphapha kaTravers nokumuza etshela abanye abasebenzi ukuthi ulale nentombi izolo. uRussell wacasuka watshela uTravers ukuthi abahambe balate. Sebeye etruckini uTravers watshela uRussell ukuthi uyakujabulela ukusebenza naye njengomuntu osenesikhathi kulo msebenzi. uRussell wathi kuTravers yena usene-anniversary kumele ayo-attenda, so uTravers akafocus emsebenzini ayeke iy'ndaba. uTravers watshela uRussell ukuthi uyambongela uzomenzelani. Wathi uRussell akundaba yakhe udumisa itruck sami. uTravers wathi kuRussell waphasa ne-driving test kwi-Metropolis. Wathi uRussell kumele ungabe usuyiphoyisa phela manje. Wathi uTravers ukuthi wawafeyila wonke amanye ama-test waphase yokudrayiva kuphela. uRussell watshela uTravers ukuthi uma besuka la abasezukuma ndawo kusho ngathi wakhona ofuna ukuchamba. Wathi uTravers uma kunjalo kuzochamela embobeni yesibhamu ukuze uRussell aphuthume kwi-anniversary yakhe nonkosikazi wakhe. uClark wabamemeza kwi-radio ye-speaker ngenkathi ebabuza ukuthi babanjwe yini. Bahamba. Ngesikhathi sebehamba kwakuney'tolo namabhenki ababewangena be-collect to cash. Sebebuyele emotweni uTravers wathi ube nenhlanhla ukukwazi ukusebenza noRussell amthole ngoba esezothatha impesheni. uRussell wathi kuTravers akathatha impesheni. Wathi uTravers usasebenzelani usomdala kangaka. Wacasuka uRussell ebuza kuTravers ukuthi mawuthi ngimdala kangaka ngineminyaka emingaki. Wathi uTravers uphakathi kuka-40 no-50. uClark wayecasukile wabuza erediyweni ebuza kuTravers ukuthi kukhona n'ibhenki la akhiphe khona isibhamu wakhomba khona umuntu wesifazane. Wavuma uTravers wathi kodwa amaphoyisa awayifayilanga iripoti. Wacasuka wathetha uClark wathi lelo bhenki selinqamula icontract yokusebenzisana kwethu nabo ngenxa yobudedengu bakho uTravers. uClark wamxosha khona lapho uTravers wamtshela ukuthi usumphelele umsebenzi. Ethi futhi esinye isizathu esikwenze wahluleka ukuthola umsebenzi wobuphoyisa. uTravers wayesecasukile etshela uRussell ukuthi uyayisola ngokhomba umuntu wesifazane ngesibhamu ebhenki. Ethi nasemndenini wakhe abantu abaningi bayamaphoyisa uyena yedwa ohlulekile ukungena. Basola irobhari mase sebebona kuqhamuka iy'moto ey'mbili ezayibalandela. Enye imoto yaba-overtake yahamba ngaphambi kwabo enye yaza ngemuva. Isigebengu esisodwa sabakhombisa isayini yokuthi abamise itruck uma bengafuni ukulimala. uTravers wethuka kakhulu eseshawa uvalo. uRussell wazama ukumehlisa ethi akakhumbule ukuthi ubuya nakwi-training yamaphoyisa. Wathi uTravers ngikutshelile Russell ukuthi ngafeyile emaphoyiseni. uRussell wazama ukumemeza uClark kwi-radio kodwa akangamthola. Iy'gebengu zabakhombisa isayini yokuthi zibanike ithuba lokugcina. Zajikijela itruck nge-tear gas lokho kwakukhwehlelisa uTravers. uRussell wathela uTravers nge-energy drink ekhanda for ukuqeda ukuhelwa yileyo tear gas. Oyedwa wadubula isondo letruck ngomcibisholo. Kuleso siphithiphithi itruck yakwazi ukubaleka ngenkathi iy'moto zizama ukuvikela i-accident. uTravers wayincoma ebuza kuRussell ukuthi ngibonile ukuthi ngidrayiva kanjani. uRussell watshela uTravers ukuthi angaqala ay'ncoma basasalelwe amakhilomitha angaphezu ka-8 ukuze bafike edolobheni elilandelayo batshela amaphoyisa. Ethi uRussell lezi y'gebengu azihambile zisazobuya. Wathi uTravers mhlampe kodwa ngingayishiya uma ngalokhu ngihambe ngo-120 kilometers. Iy'gebengu siyathola ukuthi zayiholwa uZoe, le ntombazane yayikhonjwe uTravers ngesibhamu ebhenki. Ihamba ney'gebengu ey'mbili uBenner noMiguel ababekhuluma ngokuthi bazoshaya i-heist ka-60 million. Itruck kaRussell noTravers yayingasakwazi ukugijima ngenxa yethayi eligwazwe umcibisholo. uRussell wathi kuTravers kuno-left la phambili ujike ngawo. Sebefikile laba becashe khona balungisa lelo sondo elinenkinga. uRussell ebuza kuTravers ukuthi kungathatha isikhathi esingakanani ukuthi amasela bafike uma ukuthi bahamba ngo-120 kilometers per hour. uTravers wazama ukubala wathi mhlawumbe u-4 minutes. uRussell wabuza ukuthi kungani ubufuna ukuba yiphoyisa. Wathi uTravers ngifunela ukuthandwa umndeni wami. Iy'moto zey'gebengu zama ngesikhathi uZoe batshela ukuthi itruck ngeke ifike kude ngesondo elilimele kungenzeka ukuthi bajikela ka-left. Bathi uma bejika ngalowo left
uTrivers wayibona lezi moto seyiqhamuka ngoba isondo laselilungile babuyela fast etruckini bagijimela ukuyophambana nazo. Ngempela uTrivers wenze njalo. Ngesikhathi sekujahwana uMiguel waphuma emotweni seyogxumela etruckini. uTrivers wazama ukuyinyakazisa itruck eshona semaceleni efuna ukumwisa kodwa uMiguel wayebambelele wazama ukuyisika itruck nge-cutting torch. uRussell wathatha isibhamu waqala wadubula uMiguel. idirector uTrivers wayembuka kwikhamera ukuthi ungakuliphi isayidi kodwa ngebhadi uRussell wawelwa isibhamu sakhe. uTrivers wathi sokwenze njani? Wathi uRussell ngcono sinike iy'gebengu imali akuyona yethu vele. Esabheka imali azoyinika iy'gebengu uRussell wathola nempahla engekho emthethweni njengama-golden cup nenkawu eyaziwa nge-squirrel monkey eyifakwe e-ayisini. uRussell wayikhipha ngomnyango imali eyinika iy'gebengu kodwa iy'gebengu aziyinaka ngisho ukuyinaka leyo mali. uRussell wasizwa ukuthola isitaki semali eno-ink wasishaya ewindini lemoto bagcina bekwazile ukubaleka. Kodwa babengazi ukuthi uzosinda ngoba bambone sengaphakathi etruckini. Wabathatha wayobathumba kwenye indlu yamahhashi eyayiseplazini. Besabuzana ukuthi bazokwenza njani, uZoe wakhumula ihelmet wethuka wachokheka uTrivers. uTrivers wayikhumbula edakiwe etshela uZoe ngayo yonke into, umsebenzi wakhe, ama-collection nama-deliveries abawenzayo. uTrivers ethi kuZoe ngangazi ukuthi uyisigebengu. uZoe wabheka amafoni abo emaphaketheni abo ngesikhathi ethola neringi ephaketheni likaRussell. uZoe wabagxeka ngokufa kwamadoda asebenza nawo ethi bafeyilise neplani yakhe nabangani bakhe yokushaya i-heist ka-$60 million. wathi uRussell asiphethe u-$60 million thina siphethe imali engafikile ngisho ku-$400,000. wathi uTrivers kuRussell ngenzeka ukuthi leya nkawu ibeze u-$60 million. uZoe wathi besingezeli uzofuna iy'nkawu nemali yeni eniyiphethe, thina besifuna itruck yenu ngoba iyi-bulletproof. wathi abakhethe ukuthi bazomlekelela ashaye lo msebenzi noma bafuna babulale manje. Bese etruckini uTrivers watshela uZoe ukuthi uyamcela angatshela uRussell ukuthi bayazana. wahleka uZoe wathi khululeka ngeke ngimtshele. wathi uZoe kodwa ngiyavuma ngaba nesikhathi esimnandi nawe ngaleya weekend. uRussell wabuyela etruckini wangena kanti uTrivers uzovele enze ngathi uthethisa uZoe. Iy'gebengu uMiguel noBen babephuma ey'motweni ey'ginqikile becasukile bethi uZoe ubashiyela ngoba becabanga ukuthi bafile. Etruckini sebehamba uZoe watshela uRussell noTrivers ukuthi kufanele ba-acte normal khona ngezokudubula muntu. Ngesikhathi umphathi wabo uClark eba-check-a ngeradio, uTrivers wa-acte ngathi kuhamba kahle konke. wathi uTrivers kulaba ehleli nabo kufanele ngabe ngiyamthuka nje lo. wathi uZoe hayi uzoxoshwa phela. wahleka uTrivers wathi vele usungiphelele umsebenzi ngixoshelwe ukuthi ngakhomba umuntu wesifazane ongenacala ebhenki. uRussell watshela uZoe ukuthi uTrivers wayeseyithandile naleyo ntombazane engazi uRussell ukuthi le Zoe bathumbile wayekhonjwe ngesibhamu. uTrivers waliphikela ukuthanda leyo ntombazane. khona lapho wakhala iselfoni kaRussell. uZoe wanika uRussell ifoni yakhe ethi akayiphendule. uRussell wakhuluma nonkosikazi wakhe uNatalie emtshela ukuthi uyaxolisa ubone nge-miss call bebesendaweni engena-network. uNatalie wabuza ukuthi uyibonile iringi engifaka ebhlukweni lakho. waphika uRussell eqamba amanga ethi akayibonanga. wa-eda amanye amanga wathi ngeke akwazi ukuzodla idina ngoba ibhosi yakhe imkhombe nakwe-night shift. uRussell waqeda ukukhuluma nonkosikazi wakhe. uTrivers watshelwa uZoe ukuthi akangene la ekukhandwa khona iy'moto. uZoe wakhuluma nomakhenikhi okwawomngani wakhe ethi ushonelwa amagenge ade ushana umsebenzi. wathi kumakhenikhi akamlungiselele truck ibe right wavuma umakhenikhi. ngenkathi esalungisa itruck umakhenikhi uZoe wahamba nalamadoda eyofuna into edliwa e-restaurant ebatshela ukuthi bangazami ukwenza lutho ngoba kunamadoda emzini kaRussell agade uNatalie namanye agade umakaTrivers. sebengaphakathi e-restaurant uZoe wabatshela ukuthi bayorobha ikhasino ebizwa ngeSorrento. le heist kufanele ishawe exactly ngo-2:45 emini. ethi njengoba namhlanje kuwumsombuluko bazokholektha imali ebiyenziwa ikhasino nge-weekend. wathi uZoe kuyimanje itruck bayenza ukuthi ibe ne-RFID transponder ezokwenza ukuthi leyo barcode imeshe ngempela ukuthi ibone kufanele bazokholektha lo 60 million. uZoe wathola imeseji from mechanic ukuthi itruck isilungile. wafaka isandla phansi kwetafula watshela uRussell ukuthi bamba la ezokusiza lento. kanti uzothi uletha isandla uRussell uZoe wambopha ambhanqa nensimbi. wathatha uTrivers wamusa etoilet kuyomshintshisa i-uniform ayigqokile. ngenkathi uZoe ekhumula uTrivers embuza ukuthi wangithanda ngempela yini. waphika uTrivers wathi akathandani ney'gebengu. uRussell waphahlaza inkomishi wathatha uphisi wasika ngayo lento embophile waphunyuka. nokwathi makubuya uZoe noTrivers bafica uRussell engasekho. sebengaphandle uRussell waxhavuna uZoe kodwa uRussell wethuswa ukubona ukuthi uTrivers ungasesayidini likaZoe. uRussell wathi kuZoe uTrivers sisebenza naye thina. uZoe watshela uRussell ukuthi ngiyilo muntu wesifazane ayimkhombe ngesibhamu uTrivers. wathi uZoe kodwa vele uTrivers ubengayazi iplani yami yokuntshontsha imali. emva kwe-hour base bebuyele emgaqweni. uRussell etshela uTrivers ukuthi angikukhole ukuthi uyisilima ngendlela yokuthi ucabanga ukuthi umuntu wesifazane angalala nawe after somkhombe ngesibhamu. ethi uRussell phezu kwalokho uphinde wayomtshela konke ngomsebenzi wakho. uTrivers wathi vele abantu mabeka idate noma mabeqala ukuthandana banokutshelana izinto. uZoe naye waphinde watshela uRussell ukuthi vele uTrivers mina ngamdakisa. esedakiwe kuningi ayekhuluma ngakho nanomndeni wakhe ekhuluma nangamaphupha akhe ethi ngawaviwa nomabili amaprofayilini kodwa ngachuza kaTrivers ngoba ngimbona ukuthi uyispecial. wasmile uTrivers wathi uRussell
uRussell wakhetha uTravis ngoba umbona ukuthi uyisilima. uMiguel noBrenner bangena endaweni kamakhenikha bamkhomba ngesibhamu bathi uphi uZoe ngoba siyamazi ukuthi umngani wakho. Umakhenikha wabatshela ukuthi akamazi bamdubula bambulala. Njengamanje kusele 29 minutes kushayelwe i-heist. Kodwa uZoe kulokhu ubophela uTravis etruckini uthatha uRussell uyongena naye ngaphakathi. uTravis wacasuka wathi angeqa yena la ayimoshe le mission yale heist kaZoe. uRussell wathi unamanga ngoba intombi yakho le. Wathi uTravis akuseyona intombi yami. Wathi uZoe awusangithandi. Wathi uTravis ngiyakuthanda kodwa mongayeka le nonsense yalobugebengu obenzayo. Wathi uZoe akuyona inonsense yobugebengu kodwa ubaba wakhe ubesebenza njenge-security kuyona le casino abazoyirobha namhlanje. Ethi uZoe ubesesebenze 17 years ubaba wakhe kanti i-restaurant elanga phakathi ekhasini izovutha umlilo. Ethi uZoe ngoba ubaba wakhe wayazi ukuthi khona iminyango ezovaleka automatically wagijima ukuyolekelela ukuyijema ukuthi ingavaleki ukuze abantu bakwazi ukuphuma babaleke kanti umnyango uzoba nepower. Sebephumile abantu kuvaleleke yena ashele phakathi ashona. Wathi uZoe esikhundleni sokuthi akhokheleke ubaba wakhe ikhasino ayikhokhanga ngisho isenti bemgxeka ngokuthi kwangamele kwasekaleni ashiye ipost yakhe agijimele i-restaurant eshaya. Ethi uZoe ngangiseneminyaka ewu-12 ngaleso sikhathi mina noma sasala singenalutho. Ethi ubaba wakhe washona evikela imali yabo yingakho ezoyilanda. Bathi bengalindele kwafika unkosikazi kaRussell uNatalie owayekade batracker nge-GPS. uZoe wapretenda sengathi basebenza ndawonye noRussell. Ethi umphathi wakhe uzomlanda ukuthi angene ngaphakathi. Wangena ngaphakathi uNatalie uZoe wamkhomba ngesibhamu umtshela akavala umlomo. uRussell wadideka ebuza ukuthi uNatalie wadlule kanjani lamadoda kaZoe amgadile. uZoe watshela uRussell ukuthi bengenzela nenza into engiyishoyo bengekho ndoda egade uNatalie. Baqhubeka ngetruck sebeyongena ekhasino kodwa ama-security aba neyinsolo zokuthi itruck ifike e-early kunesikhathi ebesihlehlisiwe u-3 o'clock. Bathi mabesikene i-RFID tag babona ukuthi itruck iyona bayingenisa ngaphakathi. Elinye igadi layabuza ukuthi baphi kanti labo driver bekumele bazocollect abebehlehlisela u-3 o'clock. uZoe wabanjwa amalimi kodwa uRussell washo ukuthi labo driver babenengozi ekuqaleni ngenxa yabantu ebebezama ukubabamba inkunzi namhlanje. Ethi uRussell ngenhlanhla igebengu igcine eyibanjiwe kodwa odriver banikezwe i-off ngenxa yokwethuka. Incazelo kaRussell yasebenza ngoba babafaka ngaphakathi. Sebeya kwi-vault uZoe wasibona isikhathi ukuthi basalelwe 10 minutes. Kodwa ngebhadi kwakukhona esinye istar se-wrestling esidumile. Kwakune-promotion kuney'thombe kwakufanele ayishuthe ehleli phezu kwaleyo mali. Nalowo promo shoot ekwakuthiwa izothatha 30 minutes. Wacabanga fast uZoe wahamba waya kulo muntu we-wrestling wamtshela ukuthi uwumlandeli wakhe umbuka njalo ku-TV. Wathi uZoe kodwa ngi-understand ukuthi why uCortez lo we-wrestling ekhuluma ngawo udoti kanje njengamanje kwi-live TV. Ethi especially ngoba ekhuluma ngoma wakho kabuhlungu kanje. Yethuka i-wrestler yaphuma yahamba. Isibakhulula ukuthi baqhubeke bathatha imali bayithatha bahamba nayo beyiqhuba ngetroli. Wathi kusele kancane kushaya u-3 yafika imanager yasekhasino yamisa uZoe yamtshela ukuthi yamazi. Ithi ubaba wakho uMichael washona njengeqhawe noma adlule emhlabeni kodwa wasindisa imiphefumulo eminingi. uZoe wamcasula lawo mazwi kodwa wakufihla lokho wapretend ngathi uyahleka ukuthi uyabonga ukuthi uzalwa yiqhawe. Bayilayisha imali baqeda kwathi sekusele 1 minute sebethi bayophuma ngegate baphambana nayo itruck yangempela ezocollect imali ngo-3 ingena bona bephuma. uZoe wabajikisa bakhipha ngenye indlela ewushortcut ebatshela ukuthi lapho ufihle khona iy'moto ey'mbili. Ethi lapho kula esizohlukana khona. uMiguel noBrenner baqhamuka bengalindelekile bashayisa itruck ngemoto. Kwaquleka wonke umuntu osetruckini nokwathi bephaphama bayithola sebeboshwe bonke. uBrenner wathatha leyo mali eyilayisha emotweni yabo. Ethi kuZoe ubuyitshela ukuthi sifile kanti siyaphila. uZoe wathi hambani ningiyeka ngithi seniyitholile imali. uTravis wathola ipliers noma udlawu phansi wanqamula lento embophile nabanye. Ngekathi uBrenner etshela uZoe ukuthi ngizothatha imali nale ring lamthusa uNatalie igama le ring. uRussell wathi uTravis akahlehlisa itruck wayihlehlisa uTravis. Kwaqala lapho uZoe sedubula igebengu nazo zemdubula. uMiguel wadubuleka uZoe wathatha le moto eblue egcwele imali wabaleka ngayo. uMiguel wabamba uNatalie njenge-hostage wadubula umkhwenyana wakhe uRussell. Phezu kwalokhu ukulimala uRussell benoTravis bangena etruckini bajaha uBrenner ngenkathi uBrenner ejaha uZoe namaphoyisa ajoyina kulokhu kujahana. uClark wababuza eredweni ukuthi baphi ngoba icollect iphatheke kabi mayelana nenkawu efakwe kwi-icebox. Khona lapho wabona ey'ndabeni ku-TV uClark wabona ukuthi kwenzakalani. uBrenner washayisanisa iy'moto zamaphoyisa waqhubeka nokujaha uZoe. uZoe wavela wajika ikhona walahleka khona lapho. noTravis wathi uyoshayisa imoto kaBrenner ngetruck kanti itruck izovela ivutha umlilo. Bagxumela ngaphandle bayowela phezu kwemoto kaZoe. uRussell wayiphatheke kabi ngonkosikazi wakhe etshela uZoe ukuthi kumele baphuthume bayosiza uNatalie. uRussell wangena emotweni kodwa uTravis wagaxela ngale nto ade imbophe esandleni. Wazama ukudakhela uBrenner wayemdubula wagcina ephunyukile. Usadutshulwana kanti uZoe uzophelelwa amabhulethi. uNatalie waqhamuka emva kaBrenner wamsakaza wamlahla phansi. Batholana uRussell nonkosikazi wakhe uNatalie. Wafaka isandla ephaketheni likaBrenner wayesaqulekile wakhipha iringi yakhe wayigqokisa unkosikazi wakhe uNatalie. uZoe wabuza kuTravis ukuthi angithi usangithanda waphika uTravis wathi ngitshelile ukuthi angikufuni. Wathi uZoe ngizokuqaba
wajabula khona kunjalo wamkhisa wangena emotweni wahamba uZoe. Wathi later sebebuzwa imibuzo ngerobbery, uTrivers wabona iphepha elishiwe uZoe ngenkathi emkhisa. uRussell eqeda ukukhuluma namaphoyisa wezwa kuTrivers, uTrivers ebonga kuRussell ukuthi akamcebanga. Kwathi sekuphele 6 months uZoe esayirelaxele wareceive a phone call from uTrivers owayeseyi-trainee kumbutho wamaphoyisa. uZoe wabuza ukuthi namanje Trivers akafuni ukungijoyina, wagcina evumile uTrivers. uRussell noNatalie base beyivulile isi-operate i-restaurant yabo ye-bed and breakfast. Ngakusasa ekuseni uRussell wathuswa ibhokisi elalibhalwe igama lakhe libekwe phambi komnyango. Wathi uyalivula wathola ukuthi ibhokisi ligcwele imali olishiyelwe uZoe benoTrivers. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.